Lebo, Lebo, Lebo. I call them my fancy. Mfethu, yabo lento esiyenzile namhlanje yabheda ukuthi siphume esontweni sesiyakini, iyabheda, fanele singaphinde senze. Ya, khona ku-wrong, sithando sami. Kodwa ngithi yazi ukuthi nawe no-Adam walidla i-fruit ensimini yase-Eden. So uNkulunkulu uzo-understand. Ya baby, walidla khona i-fruit lase-Eden, kodwa kwakuyicala phela nayo. Kumele nje singaphinde senze ngempela lento, especially uma siphuma esontweni. Baby, wonke umuntu mfethu uyawenza amaphutha. uNkulunkulu uzo-understand inkinga yami. Ngiyezwa. Futhi-ke nawe yazi bese sibambe isikhathi eside silungiselela le mvuselelo yethu yakule nkonzo le enkulu esiphuma kuyona, baby. Umuntu besekwazile ukuyibamba. Ngiya-understand baby, kodwa bekumnandi. Ngiyajabula uma kushayana kanjalo mama. Nami ngi-enjoyile yazi. Engiyi-spring ngingasazi namuhla. Engazi ukuthi ingale la ngasiqala. Baby, asikhulume indaba ezi-serious, ihamba kanjani indaba zomsebenzi? Eyi baby, le nto yomsebenzi futhi inzima yabo. Angithi yazi ukuthi mina ngike ngaba namacala phambilini. So ngiye ngi-apply-e kubuye into eyi-one, tholukuthi kubuya le nto yama-criminal records. So ngike ngazama nokuya la eSundumbili e-police station leya la eSundumbili. Nakhona bangitshela ukuthi iyacishwa le ePitoli. So since ngingasebenzi, uma ngingasebenzi imali izoqhamukaphi? Kunzima nje. Sithando sami, ungalilahli ithemba. uNkulunkulu esimkhonzayo esimthembayo uzokuphendula imithandazo yakho. Khululeka kulona. Ngiyajabula uma kusho wena, sithando sami. But mina ngibona ngazuthi uNkulunkulu useyangiphanisha yabo. Kuwona wonke amaphutha engike ngawenza empilweni. Ngibona engathi zinyembezi zabantu zonke lezi. Sithando sami, ungakusho lokho. Wonke umuntu uyayi-deserve second chance. Konke kuzolunga. Ngiyakuthanda mama, yezwa. Ngihlale ngikuthanda futhi. Uma nangathi uyangibuka lapha, ngcono ngivele ngihambe. Alright, okay babe. Okay, sure. Baby, nayi umbrella ishiya. Ngiyabonga. Lebo, Lebo. I call them my fancy shoe. Love you, mama. Lebo, Lebo. You know records. Isikhistopisi, hey, mina ngilokisi, hey, mina ngilokisi, hey, mina ngilokisi, hey, isikhistopisi, hey, mina ngilokisi, hey, mina ngilokisi, hey, mina ngilokisi, hey, isikhistopisi, hey, mina ngilokisi, hey, mina ngilokisi, hey, mina ngilokisi, hey, isikhistopisi, hey, mina ngilokisi, hey, mina ngilokisi, hey, mina ngilokisi. Push it for this is a homie body. How do you deal with the ghost? Do you make a deal and then you lose? Ucwebeba polish, I call it a calling. Photo the police, inhlayi zomqokisi, ikiza inkomo yomqokisi, isicebi sithoma Bajita sengiyeza vele. Sengilezi, sengilezi isikhathi eside. Ngiyeza vele bafethu, sengivale igate, ngiyaxolisa ukumisa isikhathi eside. Mhlawumbe amasimba zenzakalani la, eh? Ya malume. Ame kancane la malume, umuntu akakhulume nawe la. Yindaba kufanele abala lokho. Khona bafethu. Futhi sangaba amajita wona bo. Asalwafonela. Ya. Theni bwana? Yefethu. Yahamba mfethu. Akuzonya bafana, akuzonya. Sithi abangathintwa-ke namhlanje. Ngizonya, ngibambe lingashoni. Ngizonyiwa bafana bami. Ya simdonse lo muntu. Ya phe wakhe senze kube khapha yabo. Ngoba nakhona nathi hlezi sikhapha isikhathi asikho mfethu. Isikhathi siyimali ngithi uyazi. Amadoda yamadoda manje amaphathi onke onke amaphathi. Sikebhada mamkhulu. Esinamandla mkhulu ishaye khona. Ya madoda. Hayi makhaya. Asesikhona baba, sunganyuka uzoyibona into yakho. Okay. Lapho phezulu. Okay. Okay, sure, sharp. Number 1. Yazwakala. Qondile. That's what I'm talking about. That's all. It's Sikhathele la. Lockdown. Ilokho enathi. Ingqondo zikhona. Sihlanganisa indlela yethu wena. That's what I'm talking about nje. Mfethu. Ayinanga uyaqhamuka. Yeah baby. Ngikhona sithando sami hayi ngoba ngikuziba yazi. No babe khona into bengisabhizi ngabe ngizokufonela uma sengiqedile. Ah khululeka sithando sami lokhu ubala namhlanje nginayo isitiki nje ngizokunamathisela. Okay babe ngizokufonela uma sengiqedile la. Sharp. Bafana bami senifikile. Asibonga wena baba uthi uzaqhamuka. Yiwo umshini lenifana bafana bami. Awuyazi. Ha. Hayi bafana bami uyangathi uyavuma lo. Noma bezasabela uyazi kabhadile. Usikhohliwe wena. Bafana bami, Nithini bafana bami? Asithi koxoxa lapha kabhadile. Ubizwa nje? Makaya mkhulu. Qhawe lamaqhawe. Yiso la sesilwane nawe uyayibonela umqabavu lo ungathini la ngoba yabo inkabi lena vese brand new makaya mkhulu ungathini uwena njengomuntu. Bafana bami ayobisi lona bafana. Nithini la bafana bami? Phela ngazi nithini bafana. Sengivalekile bafana bami njengamanje. Ah thina phela besalinda ubaba ukuthi eyibuke ngoba ngazi ukuthi ubaba uyayithanda imoto hayi. Ubaba ngazi noma singamshaya noma u20. Bafana bami kuyabheda manje ngivalelekile bafana bami kuyabheda njengamanje ngishaya ngothela ngoba ngiyayithanda le moto. Yebo. Nganezwe 10 bafana bami. Hawu thina sinankinga nabo abahluphekile. Bafana bami ubone ke umkhulu. Futhi vele iyashisa le moto makhaya baba. Hayi iyakubafana bami ufe beyilungisa bafana nawu 10 mkhulu. Ayisabonga. Nabo okay baba. Ah uzwa ke mfana. Hayi kunophuthi engixhumene naye nje lapha na. Ngoba sengikhathekile umsebenzi sengivalekile ngase ngixhumane naye. Kodwa nginalo ke ikhadi lakhe ngase ngixhumane naye. Nali mfana wami. Uyilona le. Ya, zonke izinto isikhathi lapha. Yonke into ilapho noxhumana lapho ngifonelane naye. Hey, inkabe nje bafana bami. Ayisibonga kakhulu. Ah, ngiyabonga bafana. Manje le ndoda leyo khuluma ngayo emakhaya yaphila njengawe. Ah, yiqhawe. Jesu sasebenzisa. Yiqhawe menifonelane. Hawu number 1. That's what I'm talking about makhaya. Number 1 bafana bami, ngibamba indlela nami. Awudanga. Yibafethu. Ngoba sesithola umjito omusha esizozivisana naye. Uba kombe mabulala. Ubani Lazarus fethu. Oh. Angicabangi ukuthi bafethu siphinde sithole uBless sisebenzisane naye. Awu Bless nje fethu uyasonta uBless futhi uyena waxega isikimini usakhumbula. Cha phela mfethu noma waxega yayibona lento le. So thina team yethu ayiphelele. Nawe uyazi team engaphelele kancane ukuthi ihlale iwina, iwina ngoba manje ifocus. So umuntu wena mfethu ngobisha nencwadi engcwele ukuthi sithethelele izono zethu ngoba nathi sibathethelele abasonayo. Naye uBless bafethu asimthethelele simbuyise egemini ukuze sizohlale siphumelela njalo. Niyazi umshayi manqaku uyakhumbula mfethu. Mfethu. Hayi mfethu hayi. Smash. Siyakuyena somlando. Yeah. Ayikho ngaphandle. That's what I'm talking about ke bra wami. That's all.